Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu, mdali wezulu nomhlaba, Alpha and Omega, isiqalo nesiphetho. Siyabonga somhlekazi, sibonga ukugcinwa nokulondolozwa esandleni somusa. Sibonga Nkosi ukubona usuku luze luyoshona ilanga. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sibonga ukuthi sazi ukuthi ukhona. Sibonga ukuthi sibe nokuqonda ukuthi ungenza konke lingevinjwe icebo lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi usiphile ithuba lokwazi ukuthi uNkulunkulu wenyama yonke futhi akukho nokwehlulayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele nangaso lesi sikhathi osipha sona sokuba sihlanganyele izwi lakho. Nkulunkulu nomusa, sipheke ukuliqonda. Usiphe Nkosi amandla ukuhamba njengalokho wena usiyalile. Siyabonga Nkosi yamakhosi, udumo lungolwakho, lukufanele. Nesibonga Nkosi izinye zakho. Thatha indawo yakho-ke manje sisazofunda izwi lakho, ukhulume ngalo, usikhanyisele. UJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiphinde nginibingelele kancele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi usigcinile sonke ey'ndaweni ngey'ndawo lapho esigogobele khona silinde usuku lokuhlenga. Ngiyaxolisa-ke bazalwane ukuthi ngiyilethe late kangaka inkonzo. Ngike ngaba nesidididana nje. Kodwa-ke inkosi singikhumbuzile yangivumela ukuthi ngiphinde ngize. Ngiyacela-ke bazalwane sifundeni. Sifunda nje incwadi kaLuke. uLuke chapter 28. Chapter 8 sizofunda khona verse 25. Luke 8 verse 25. Lifundeka kanjena-ke. Wayesithi kubo, kuphi ukukholwa kwenu na? Besaba, bamangala, bathi omunye komunye, ungubani lo ukuba yale nomoya namanzi kumlalele? Ngicela ukuliphinda. Wayesithi kubo, kuphi ukukholwa kwenu? Besaba, bamangala, bathi omunye komunye, ungubani lo ukuba yale nomoya namanzi kumlalele? UJesu Kristu uyinkosi. Ngithe-ke mangabe ngibhala isihloko salomkhuleko wethu, ngabhala sona leso ukuthi kuphi ukukholwa kwenu na? Where is your faith? Siyambonga-ke bangcwele uNkulunkulu ngaleli zwi. Ngiyathanda nje ukuphawula ukuthi leli zwi lakhulunywa inkosi uJesu ekhuluma nabafundi. Sizokhumbula laphaya la kuthuliswa khona isivunguvungu. Lithi-ke wayengenile uJesu nabo emkhumbini, maqede walala. So uma ngabe sekuvuka isivunguvungu, besaba, behlelwa ukwesaba, bebona besengozini, amanzi engena. Amanzi angena nje uJesu khona ulele. Basaba, bakhohlwa nokuthi uke wabatshela ukuthi ukukholwa nje okuncane abanakho. Bangathi intaba qukuleke uphose kolwandle, intaba iqukuleke. Ukukholwa, lokho kukholwa nje onakho. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu, sonke siphiwe isilinganiso sokukholwa. Kusho ukuthi ukukholwa kwethu akulingani, kodwa kulingene umuntu nomuntu. Akukho ukuthi usibanibani kukhulu kwakhe, unalokho alinganiselwe khona yena. So-ke bazalwane, lento yokukholwa iba yinkinga ngesinye isikhathi kwabanye,
abakopisha kwabanye. Athi usibanibani ukholwa kakhulu, ukhuleka kanje, uthole ukuthi umzalwane seze uyamlingisela lowo akasakhuleki yena ngoba ekhuleke exhumene noNkulunkulu. Kodwa usekhulekela usenzela ukuthi abantu bathi unokukholwa okukhulu, noma mhlawumbe enze ngendlela yokuthi a-exaggerate izinto. Bazalwane, siphiwe isilinganiso sokukholwa. Okay, ngidluleke lapho ekukholweni. I-theme yethu ithi where is your faith? Kuphi ukukholwa kwethu? Angisho ukuthi ngikhomba kinina bazalwane, kodwa sonke. Mayithi kwenu kwayingasho ukuthi wena nawe, kodwa wayethi nonke. Ngoba uma sesisesivunguvungwini, ukusaba kwethu kuye kuthanda ngathi kuyakugqiba ukukholwa kwethu. Kube kufanele kube opposite. Kufanele ukukholwa kwethu kube khona ukugqiba ukusaba. Kungabi ukusaba okugqiba ukukholwa. Angazi noma ngizwakala yini. Uma sibhekana nezimo bazalwane, ngabe isimo esibuhlungu, ngabe isimo esinzima, ngabe isimo esidida ingqondo, ngabe isimo esinjani. Uma sidibana nje nezimo, ngabe ushonelwe, ngabe mhlawumbe u-bankrupt, awunamali, awazi uzothatha ngihlanganise nani. Isimo leso isivunguvungu nje. Kufanele ukuthi ivunguvungu siyithathe njengevivinyo, njengokuthi siyafunda. Yila esivunguvungwini obona khona ukuthi ukukholwa kwakho kungakanani. Yila esivunguvungwini kumele khona uqinise ukukholwa kwakho. Isivunguvungu kahle kahle simele uqinisa ukukholwa kwakho. Ngiyakhumbula ukuthi ngisakhula, ngisamncane nje, umama wayejwayele ukuyisho le nto ethi iy'nkinga yizona ezisigcina sisemadolweni. Nginga-understand-i ngoba ngangimncane, kodwa sengathi uma ngikhula nga-understand-a ukuthi ngaqonda bazalwane ukuthi iy'nkinga ngempela uma ukholwa zigcina usondele kakhulu eNkosini. Kodwa uma ngabe ungenakho ukukholwa, ziyakuqhelisa eNkosini. Kumele siqaphele-ke bazalwane, namhlanje sizoqaphelisana. Lesi sihloko esithi kuphi ukukholwa kwakho, akusona isihloko sokuthi siyajajwa ngakho, siyahlulelwa, mhlawumbe siyajabhiswa, we're being shamed ukuthi asinakho ukukholwa. Kodwa esokuthi asijule, siye ekukholweni sazi ukuthi sinobani emkhunjini. Kubiza ukuthi asiqonde ukuthi kuleyo situation, kuleso sivunguvungu kusona, unobani. Kumele ukuthi ungadideki, kumele ukuthi ukusaba kungagqibi ukwazi kwakho ukuthi unobani. Kumele ukuthi ukudideka kwakho kungagqibi ukwazi noma ukukholwa kwakho, noma ukwazi ukuthi unobani kuleso simo. Sike sakhuluma ey'khathini ey'dlulile, kakhulukazi ngendaba kaDavide. uDavide ohlasela umFilisti, engamile yedwa uDavide emi noNkulunkulu, kodwa umFilisti engamboni uNkulunkulu, ebona umfana omncane phambi kwakhe. So kubiza ukuthi wazi, uDavide wayazi ukuthi ngime la ngoJehova uNkulunkulu wempi oyisileyo, esho kumFilisti. Yilokho nje esikhuluma ngakho namhlanje. Esimeni okusona, yazi ukuthi angedwa. Noma ngabe ushonelwe, noma ngabe kudliwa inkampani yakho, noma ngabe kudliwa umuzi wakho, noma ngabe kudliwa imoto yakho, noma ngabe awazi uzophekani, yazi nje ukuthi angingedwa kulesi simo. Yazi ukuthi sike sakhuluma ngomfelokazi, kodwa besimkhotha umfelokazi owondla umprofethi u-Eli.
ngesikhathi sendlala, ukuthi umfelokazi waba nokukholwa ukuthi njengoba umuntu kaNkulunkulu ethi angenzele yena kuqala, mhlawumbe kukhona la kuzovela khona ukudla. Ukukholwa esivunguvungwini. Wayesenqumile umfelokazi ukuthi ngizopheka okokugcina sidle, emva kwalokho sekuyoba ukufa, ngoba la endaweni akekho senokudla, akekho ngathi uzonginika ukudla. Kodwa uma sekufika umprofethi oseba nokukholwa ukuthi umuntu kaNkulunkulu uthe angimenzele kuqala, kusho ukuthi-ke emva kwalokhu yena uzobona ukuthi asifi. Ukukholwa, bazalwane, uthi-ke uNkosi uJesu kubafundi, kuphi ukukholwa kwenu? Heyi, indaba yokukholwa iyisimangaliso. Kuyamangalisa bazalwane, lize lithi izwi likaNkulunkulu ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Elisho lapha kumaHebheru 11 verse 6 wakhona. Ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Uma ususaba, ukusaba kwakho kugqiba ukukholwa kwakho. Ingani ushilo lapha ku-Isaiah 41, wathi ungesabi mina nginawe. Kubiza ukuthi wazi nje ukuthi unobani kuleso sivunguvungu, bese-ke uyakholwa ukuthi ususinqobile, usudlulile. Ngiyathanda-ke futhi ukuphawula abazalwane ukuthi njengoba bengishilo, isivunguvungu akusona esokusibulala, akusona isiphetho sempilo yakho isivunguvungu. Akukhona nje into ezokucwilisa ukuthi uphele nya ungabusaba khona ebusweni bomhlaba. Isivunguvungu siyisifundo, isivivinyo nje sokuthi funda kuso udlulele phambili. Uma ngabe ubukhuleka u-2 lines, 2 sentences, ukhuleka imisho nje emibili, uma ususezivunguvungwini ukhuleka udlulele. Sikwenza usondele kuNkulunkulu. Isivunguvungu siyathobisa, bazalwane, siyakuthobisa. Uma sibuyela emuva sifunda le ndaba yabafundi, babekwazi ukugwedla. Sesikhuluma ngesimo esisibonayo. Babekwazi ukukhontrola umkhumbi, babekwazi ukugwedla, babejwayele ukuhamba ngomkhumbi. Kwakuyinto yabo, amatilosi awaziwayo. Kodwa uma sebefika olwandle, abalwazi ulwandle. Ngesinye isikhathi liyathula, ngesinye isikhathi livusa isivunguvungu, luvusa amagagasi amakhulu, kuvuka umoya omkhulu. Kodwa phakathi kwabo kukhona okwazi konke lokhu. Kukhona oyingcweti yakho konke lokhu. And bayakhohlwa ngenxa yesivunguvungu, bayesaba. Ukusaba sekuvimba ukukholwa kwabo. Ukuba babengazange basabe kuqala, babezovele baqale ngokuthi, Nkosi, thulisa umoya. Naso isivunguvungu. Kodwa baqala ngokwesaba. Bathi uma sebesaba kwayima bekhumbula ukuthi hayibo, sihamba neNkosi la. Bathi iNkosi sisindise. Bazalwane, ilokho-ke okufuneka ukuthi kube umphumela wesivunguvungu okuso. Okokuqala nje, khumbula ukuthi unobani. Nkosi uJesu hlala ekhona, washo njalo, wathi uzoba nani insuku zonke kuze kube sekupheleni. Esho lapha kuMathewu 28 ekugcineni, ivesi lokugcina. Uthi insuku zonke kuze kube sekupheleni. Kusho ukuthi he is ever there. Hleze khona kanye nathi ngomoya wakhe oyingcwele. Uhleze khona kanye nathi. Bese uma ngabe ehleze khona kanye nathi, akasiyekeleli uma sizosho kuye simvuse. Enhlizweni yami ngiye ngakhumbula indaba kaLazaro. uLazaro kuthiwa wayemthanda kakhulu uJesu. So uma uLazaro eseshonile, odadewabo balahla ithemba. Bathi sezizini iy'nsuku afa. Nkosi wena awuzange ufike.
basho umuntu obekhona ngaso sonke isikhathi. So ngiyabheka ukuthi akukho isikhathi esilate sokumvusa uJesu uma usemkhunjini naye. Akukho la kuthiwa sesidlulile isikhathi sezizini, cha. Uhleze khona. Nakuwo lowo 4 days, lowo mnyaka oyibonayo ukuthi sengihlupheke sekuphela iminyaka emine, noma sekuphela isikhathi esingaka. Kukhona abantu, ngiyalinganisa, umuntu aqede ukufunda, kuphele u-10 years umsebenzi engawutholi, iminyaka eyishumi, umsebenzi engawutholi, umsebenzi awufundele. Akusho ukuthi akayigqibe, athi alahle ithawula. Abaningi bayadikibala, balahle ithawula, bangaqhubekeli ekujuleni. Umuntu ayidele, uthole umuntu usebhema iwunga, usehlala emgwaqeni. Ayisinenkosi ekhona, bazalwane. Ngizothi namhlanje musukudikibala, Jesu ukhona, unyakazise, mvuse. Usho ukuthi Nkosi ngiyacwila, Nkosi angisenamandla, Nkosi ngisize. Nakanjani uzokusiza? Nginesiqiniseko, ngimbonile. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, bazalwane, angifuni ukungasho. Nami ngike ngaba sesivunguvungwini ngikhulelwa umzukulu. Besisikhulu, kodwa kwafika into eyodwa nje ukuthi uJesu ukhona. Nakuso lesi simo engikusona, uJesu ukhona. Namhlanje ngiyababaza, ngibabaza usuku nosuku izinto angenzela zona ngokuphila kwalowo mzukulu. Ngiyambabaza and ngiyabona ukuthi ngempela usuke khona, kodwa uyadinga ukuthi usho njengoPetru uthi Nkosi ngisize, ngiyacwila. Ngoba esivunguvungu sisuke singadlali nawe, kodwa futhi sisuke sifanele sikusondeze. Ngesinye isikhathi awukwazi uma kufika isivunguvungu, kodwa definitely ungaguqa. Uyakwazi ukuguqa, and uma usuguqile, ila uJesu ezobeka khona isandla sakhe phezu kwekhanda lakho, athi mntanami ngizwile. Bazalwane, sikhonza inkosi ekhona. Ungaze ulahle ithemba, ungaze ukhalela iy'ntaba, ungaze umemeze abantu abangeke bekusize. Ukhona owazi indaba yakho, oyazi ngokujulileyo. Ukhona okukhona empilweni yakho owazi kusezokwenzeka, okwenzekile. Biza yena, uthi Nkosi ngisize. Yena uzofika athulise isivunguvungu. Uyingcwethi yomsebenzi, bancwele. Konke kwavela ngaye. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, isho njalo incwadi kaJohane ekuqaleni. So bazalwane, asingadideki, silande ukujula kokukholwa kwethu. Kholwa ukuthi ukhona. Ungadideki, ungabi nakho ukuthi, hey, lesi sivunguvungu, futhi isivunguvungu asikufikeli, awusheshi ukusibona uma ngabe ungenakho ukukholwa. Kodwa uma ngabe unokukholwa, siqale sishaye nje ukuzethemba kwakho, sikulahle phansi. Mase sikulahle phansi, ube nalolu valo, usabe. Uyazi ngendlela esinokusaba ngayo, bazalwane, size sisabe ngisho izimo. Ungasabi into ezokulimaza. Usabe uthole ukuthi kufanele uye ku-interview, uyaqhaqhazela, usakwazi nokudla. Kholwa ukuthi uJesu ukhona. Kholwa ukuthi Nkosi ngeke ngihambe ngedwa kuloya msebenzi. Kuyofuna loya msebenzi ngizohamba nawe. Futhi ngeke Nkosi uthule uma ngabe kufanele ngiwuthole. Kholwa ube suyamtshela, Nkosi ngisindise, Nkosi ngikhulumele lapha. Nkosi lokho abakubuzayo wena ukwazi kakhulu kunami. Mina ngifundile nje, ngingakhohlwa at any given time. Kodwa wena ngeke uzukhohlwe, ngikhulumele. Sisaba izinto esesizinqobile. Ingakho uthola ukuthi sithi siyasaba, sisaba isono. Singasisabi bazalwane, isono sanqotshwa.
Asabe uNkulunkulu. uNkulunkulu okuyena ongasijezisa asibhubhise asiphose esogwini. So kubalulekile ukuthi wazi ukuthi ama-feelings akho, imizwa yakho uyibhekisaphi. Uma ngabe imizwa yakho uzoyigcina eNkosini, iNkosi izokunqobela yonke into. Uma ngabe uzoba nokukholwa, noma ngabe kungangenhlavu yesinaphi, isho njalo iNkosi yamakhosi. Ithi noma ukukholwa kwakho kungangenhlamvu yesinaphi, okuyimbewu encane kunazo zonke. Uthi kodwa ungasho kule ntabu uthi quleka uphose olwandle. Ukukholwa bazalwane, ngaphandle kwakho akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Kubalulekile-ke ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu, ilwela ukuthi umthokozise uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unomusa, futhi umusa wakhe akawugodli. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Sike sakhuluma ngalokho ukuthi uNkulunkulu uyayikhumbula imisebenzi yakho emihle. Konke okuhle oke wakwenza, uNkulunkulu uyakukhumbula. Manje-ke uma ngabe isivunguvungu ngesona isiphetho, kusho ukuthi kuhle ukuhlala ezinyaweni zeNkosi. Kuhle ukuhlala njalo usezinyaweni. Lithi-ke lelizwi, abafundi babehamba naye emkhunjini, babembonile ngena, bazi ukuthi ukhona. Kodwa ngaphambi kokuthi baze bamvuse, bakhumbule ukumvusa, bahlupheka kakhulu. Kusho ukuthi ukukholwa bazalwane akuyivimbi ivunguvungu. Kumele sikuqonde lokho. Ungathi ngoba hayi sengumntwana kaNkulunkulu, sengisindisiwe mina, angeke ngisabhekana nalezi zimo nje. Cha, uzobhekana nazo. Kodwa wena yazi ukuthi ubani osekhoneni lakho. Yazi ukuthi uhlezi nobani. Uwazise yena nje. Angithi isigora sakho, angithi uma ngabe siyesibone lezi izikhulu ezigadwayo ezinama-bodyguards, ukuthi zona zihamba phambili zimzungeze ngapha nangapha. Nathi sinaso esayithi isigora. Nathi sinayo i-bodyguard yethu bazalwane, esizungezayo ngemuva nangaphambili, beka isandla sayo sokunene phezu kwekhanda lethu. Ithi ungesabi. Futhi uma ungangasabi ngempela, ume ekukholweni ukuthi ngiyakholwa Nkosi ukuthi wena njengoba uthi ngingesabi nje, akukho engizokwesaba. Ngoba phela uma usuwesaba, ugcina ususukile, usubaleka, usungasakhulumi. Kufanele ukuthi isho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Awusasho-ke manje usubheka phansi usuthi hawu, amen mzalwane. Awusasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kuwukufakaza abazalwane. Usukufakaza nje ukuthi ngempela ngiyamazi ukuthi uyinkosi. Futhi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uyinkosi. Futhi nawe kholwa wena engisho kuwena ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uma sesibheka phansi, lithi izwi likaNkulunkulu kwisambulo, amagwala awangeni ezulwini. Asiqaphele bazalwane, singesabi, ngoba ukusaba kwethu kuzogqiba ukukholwa. Ekubeni kufanele ngabe ukukholwa kwethu okugqiba ukusaba kwethu. Ngoba uma ngabe sigqiba ngokukholwa, sesinqotshelwe nanoma yisiphi isivunguvungu esibhekene naso. Namhlanje angazi ukuthi ubani umkhumbi wakhe osunyakaza ngenxa yevunguvungu. Ngicela ukukutshela-ke ukuthi uJesu ukhona lapho. UNkulunkulu ohlezi ekhona. Lithi izwi lakhe, indlebe yakhe ayinzima ukuthi ingezwa, nesandla sakhe asifinyeziwe ukuba singasindisa. Bika kuye, yena uzokwenza. Bese lithi izwi lakhe futhi uNkulunkulu wethu uBaba lithi masihlala thina ezwini lakhe, namazwi akhe ehlala kithi, sicele sikuthandayo sikwenzele. Ayikho into enjengokucela into oyithandayo. Ngisho ngabe uyicela kumzali wakho, uma ucela into oyithandayo nje athi ngizokwenzela yona, ubumnandi oyobuzwe.
ubunandi uyubuzwe. Ngiyakhumbula siseyingane, wawuthi ungakayitholi kwakuyithola leyo nto usuhamba ubatshela abangani bakho ukuthi ubaba wami umuntu uzongithengela ukuthi. Noma uthola ukuthi mhlambe in a long run ubaba akasa-afodanga lokho wakuthengela okucishe kufane nawe. Kodwa nje ukuthi ushilo. Yini singajabuleli iy'thembiso zikaNkulunkulu ezimile, ezinguyebo, amen, into engagudluki. Uyazi futhi bazalwane, into njenganyakazi. Yazi njengoba ngihleka ngikhumbula ukuthi kwakunale mbhede eyayimiswa, angazi noma yayimiswa phezu kwey'tini noma, kodwa yayinezinto, lezi zinto emangazo imbhede kwakuba yinsimbi. Kwakuye kumiswe mhlawumpe kwesinye isikhathi uthole ukuthi ayisekho imilenze kumiswe phezu kwey'tini. Sasesithi ekhaya amanani gudluka leyo nto ngoba ungakwazi ukuwushifta ushonisele ushanele ngaphansi. Kwakubiza ukuthi ulale phansi ushanele ngaphansi, wawungakwazi ukuwugudluka. Sasesithi inani gudluka. Injalo-ke iy'thembiso kaNkulunkulu zingonani gudluka, azinyakazi, zimile nje. Instead kuphuma wena esithembisweni, sisale sona simile. Bazalwane, asingabi nakho ukudideka, sididwe yivunguvungu. Akuzona ezokusiqeda, kodwa kungezokusiqinisa. Akuzona ezokuthi sifele khona, ezokuthi siphume sinjengegolide. uJesu Kristu iNkosi. Sikhuleke.